Nginibingelele nginamkele namhlanje. Sizokhuluma-ke futhi ngokuhlukile. Kunomuntu-ke osibuzile ku-comment wathi ucela-ke ukuchazelwa noma udinga ulwazi ngomuthi abawubiza umbola. Umbola. Nawe-ke uma kuwukuthi unombuzo usungasibhala kwi-comment, sobe-ke sesikwenzela ngokuhlukile ividiyo yakho siyifake ku-YouTube. Sikhuluma ngani? Ngombola wentaba. Lo muthi-ke lapha kwi-life science sifunde kakhulu sithi family usemndenini ebizwa-ke nge-Hymaceae plants. NgesiLungu basho kanjalo. Miningi-ke imibola ehlukahlukene kakhulu. Kukhona nezinye izinhlobo ezingenawo amabala. Kuthiwa-ke owentaba kuphela onamabala. Uvamise ukumila endaweni-ke ezinamatshe futhi wona lo mbola lo. Okusho ukuthi-ke kulezo iy'ndawo ohamba kuzo ey'namatshe ojwayele ukuvela kuzo. Ngicabanga ukuthi-ke nasemakhaya sivamisile ukubona nakhona ey'ndaweni ey'kanjalo. Kukhona-ke nenye inhlobo-ke yombola ebizwa nge-Euconomics autumnales ecishe isebenze ngendlela efanayo naye umbola wentaba. Yona-ke ayinawo amabala. Kanti kukhona nombola oyisihlahla esikhulu okwakhiwa ngawo amawisa. Lo muthi umbola wentaba, njengoba kuthiwa umbola nje, ingoba-ke ubolisa izinto zabakhunkulu. Okusho ukuthi-ke uma kukhona abathakathi abagadla ngakho noma abakwenzayo lo muthi uyakwenza-ke kubole. Usebenza kakhulu-ke kwezamadliso. Uma kuwukuthi-ke kunedliso, aliboni idliso lo muthi. Ulibolisa-ke uwodwa nje vulu umuthi. Kusho ukuthi usebenza kamnandi uwodwa lo muthi. Kuthiwa-ke kusebenza isigaxa sawo, siyaphekwa sibe-ke yisiphungu esiphingwa umuntu ohlutshwa yidliso. Okusho ukuthi uma uwumuntu ohlushwa yidliso, thatha nawu-ke umuthi uwusebenzise umbola. Umsebenzi-ke wombola ukubolisa. Ngakho-ke uma uhlushwa yidliso kuhle kakhulu uqale ngokuphunga isiphungo sombola ngaphambi kokuba-ke uphalaze. Umbola ubuye futhi ungene nakwezokuphalazela ukukhipha idliso. Kuhle ukuba uma uwumuntu uhlale unawo lo muthi ukuze uma uphuphe udla uvuke ekuseni uphuze wona ngaphambi kokuba-ke ufake ukudla emlomeni noma ngithi okuthile. Iyobola yonke leyo nyakanyaka osuke uyidlile ngayizolo. Lo muthi-ke ubuye ungene nasentelezini echela ikhaya. Ukubolisa nokuphazamisa zonke izinto zabathakathi. Okusho ukuthi-ke uma kuthi-ke abathakathi noma abakhunkulu kunokuthile abakusebenzisayo ekhaya, uma nje ninalo muthi, hhayi kuyabhajwa nje impela akusebenzi. Lo muthi-ke kuyaye kuchelwe ngawo ikakhulukazi-ke uma kuzokwenziwa umcimbi. Nangenkathi-ke umcimbi usuphelile, usudlulile, kuyaye futhi kuchelwe futhi ngawo. Kanti nabo-ke abathakathi bayawusebenzisa uma bekhanda isichitho seququ lokunuka kabi. Okusho ukuthi nabo lo muthi bayawusebenzisa, awulaphi kuphela njengoba sithi thina sisebenzisa ukulapha idliso. Bona futhi bawusebenzisa ukwenzani? Ukwakha ini? Lesi chitho lesu. Lesi chitho-ke basithumela kumuntu anuke kabi kube ngathi lowo muntu akagezi nje nhlobo. Unuka kakhulu amakhwapha kanye nomlomo. Umuntu oshaywe ngaleyo nhlobo yesichitho
ngisho engakugeza kanjani, azifuthe ngamakha, axubhe kanjani, kodwa liyolokhu lishilo iphunga. Abanye beze bethi-ke kuyawunuka umlomo, unuka nje yonke into. Ugeze ube muhle, ufake yonke into kodwa kuy'fanele, ufake i-perfume kuy'fanele. Unuka kakhulu-ke futhi uma uzoya ey'ndaweni ey'balulekile njengama-interviews, hlampe uyobona isithandwa sakho, mhlampe uyayikhipha. Unuka nje kakhulu ngoba phela iyona ndlela leyo abasuke bewusebenzisa ngayo noma ngithi abayisebenzisela yona, ukuze lowo muntu osuke uye kuyena noma la uye khona bejahe bethi, hawu kwenzakalani? Bese abathakathi bayajabula. Umbola wentaba uyangena nakwezokugqumela nokugeza isichitho. Zonke nje izinhlobo zesichitho, kushuthi uyakwazi ukugquma ngawo. Isikhathi esiningi umuthi-ke okwakhiwa ngawo isichitho, ubuye-ke usikhiphe futhi isichitho njengoba ngishilo ukuthi umbola abathakathi nabo bayawuthatha besikhande ngawo isichitho. Kanti-ke uma kuwukuthi-ke nawe ufuna ukusikhipha, uyakwazi ukuwuthatha uwusebenzise ukugquma uphalaza. Sibonge nje kakhulu-ke ukuthi-ke usiphe indlebe. Ngicela uphuthume ekhasini lethu-ke la-TikTok, ufike ufolowe lapha, amagama ayafana. Ebese uya-subscribe-a, usi-inbox ucele inombolo ka-WhatsApp. La njalo ekuseni uzosibuza uma-ke ube nephupho, bese siyakwazi ukuthi sizokuchazela la. Kanti-ke ungakhohlwa uku-subscribe-a ukuze uma ngiphendula isheshe ingene i-notification.